Sanibonani babukele emakhaya khona la kwiMluda TV, lo onibingelelayo uMlungisi Zwelihle Gumede, owaziwa ngoMluda. Umculi kaMaskandi odumile nodume ngokushaya umculo wakhe osamahlaya, uSphuzosabantwana, usephenduke isilomo ikakhulukazi endimeni yezomculo. Kanti kwelinye isayidi sekuvele ukuthi uSphuzosabantwana ususa isithabathaba somuzi lona. Kanti uzokhumbula ukuthi uSphuzosabantwana abehlala endaweni engalungile noma engekho kahle umkhukhu. Usephenduke isibonelo esihle noma i-inspiration ikakhulukazi kubantu ebaswele ukuthi bangalilahli ithemba, konke kusengenzeka. Sizibeka lapha mlaleli ezaleli hora, sihlangabeze nezinye futhi ngokuzayo.